Senkantolo ephakeme yaseMgungundlovu lapho bekulindeleke khona ukuthi iqale icala leli libhekene nabamangalelwa abane abasolwa ngokubulala uSindiso Naqaqa. Kanti ke icala namhlanje alikwazanga ukuthi liqhubeke njengoba oyedwa wabamangalelwa accused number 3 engafika ngenkantolo ngenxa yokuthi kuvela ukuthi unelinye icala abhekene nalo enkantolo yakwamaphumulo. Kanti eduze kwami sizokhuluma lapha nelungu lomndeni ubaba uLwazi Naqaqa ozositshela nje abanzi ukuthi umndeni wona uzizwa kanjani ngalesigameko. Baba, njengamanje icala liqhubeke, mhlawumbe umndeni uyithatha kanjani yonke lento eyenzekayo? Umndeni uphatheke kabi kakhulu uma icala lingaqhubeki namhlanje. Icala elali ngoJuly 18th lahlehlisiselwa usuku namhlanje mhla ka-24 April 2023. Manje icala futhi aliqhubeki. Kuvakala ukuthi omnye wabamangalelwa wesithathu akekho okwamaphumulo ngecala alenzile le-gender based violence. Namhlanje uvela khona kwamaphumulo, kodwa ke i-state sizakwenza inzame zokuba alandwe abuye eze la eMaritzburg High Court liqale liqhubeke kusasa futhi icala.